Sithandwa sami. Yini? Hmm? Awangibheka nje yini kukhona oku-wrong? Hawu sithandwa sami. Kungani ucabanga ukuthi khona oku-wrong ngempela? Yini ungajabuli khona kuhleke? Hawu, ucabangani ke? Ngithi yazi sithandwa sami ukuthi kade sayiqala le ndlela. Sukela esikolweni usafunda isikole. Hawu, ngiyazi. So hayi, uyangithusa phela mina manje. Khuluma ngani? Sithandwa sami. Sengisebenza kahle manje. Ngoba nginakho konke okuningi ebengifisa ukuba nakho. Sengithatha isinqumo la sokuthi ngikwenze ube ngowami ngokusemthethweni. Hey, awe udlala ngami yazi. Hawu, awusudlala ngami. Ngiqinisile. Hayibo. Sesibambe isikhathi eside le ndlela. Suke isikhathi manje. Hayibo sithandwa sami. Awuyeke ukudlala ngami. Ngidlala sithandwa sami. Singasiqinisela. Ngiqinisile sithandwa sami. Yo. But ke ngiyakuthembisa sithandwa sami. Angeke uzoyisole nje. Ngisho nje nanancane. Ngeke. Ngiyazi sithandwa sami. Yabona kusukela manje. Incwadi ngifika noma yinini kimi, noma yinini. Hayibo. Incwadi isendleleni. Oh, ngiyabonga sithandwa sami. Ngiyabonga kakhulu. Ukuthi ngiphathe kahle zonke iminyaka. Angingabazi ukuthi usazongiphatha kahle. Sekuyisikhathi manje. Ukuthi sifeze amaphupho ethu. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngikuthanda. Nami ngiyakuthanda. Ungakhali. Bebengacabanga ukuthi one day lizofika lolu suku. Ngokwathi ngiyacabanga ukuthanda. Ngoba ilona elenza ukuthi ngingabaze. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina. Ngihlile nawe. Sangifisa. Asangisathanda. Ufunani? Wena ifihlile wena awusatholakali. Hayi bo mngani Sengihlezi ngihleli endlini awufonela ngitext. Angithi manje ngibhizi nyana. Hayi bo. Hayibo yini ngikhumbula kumamathanga nomzonjana. Ngitshela mngani. Hayi bo wenza hayi awutshele khuluma. Hayi bo asazi. Hayi inkinga angitshele mngani yini yawo mngani. Ngitshele. Ah khuluma. Okay mngani, okay. Hawu. Guess what? What? Ukhuluma no Miss Khumalo. Uyamaza. Ngiyakutshela mngani, ngiyakutshela. Uyamaza. Khuluma nje incwadi isendleleni ingafika Hayi bo. noma yinini mngani. Oh. Ah mngani hayi hayi hayi. Ngiyala ngijabulele mngani wami. Mngani. I'm so happy for you mngani wami. Miss Khumalo. Mrs. Khumalo. Ngiqinisa umfana nje. Ah, ayena shimo ulenzile yazi. Kunini njola mngani kodwa? Kunini? Angithi ngiyamthanda, Ibambile. uyangithanda. Sisemathandweni. Emathandweni sho. And sho ngisho mina angifuni ukungasho like nje kure ukuthi umfana wakubreaker. Akutha ya ne. Kodwa Waze mina Mrs. Khumalo. Mrs. Khumalo. Khumalo. Mrs. Khumalo. Istep phela mngani, sokumele nje kubonakala ukuthi Miss Khumalo istep mahamba yes. Yes. Dlala nami. Mngani dlala nami. Angithi ngiyakutshela sisemathandweni. Hayi mngani shame. Jabule. Hayi hayi mngani ayibo. Usho. Jabule. Bafo, ya. Hayi khululeka bafo. Hayi ngizomtshela ndodakazi, hayi ngilokhu naye lana. Okay bafo. Hayi sharp-ke Fosi. Number 1. Ndodakazi yami. Thande kwamamakhe. Kusisi wababakhe. Abafowethu bajabule bayafa lapho bekhona. Kanti nabo malume bajabule, nabo malume bakho bajabulile. Incwadi ifikile evela kaKhumalo. Usuzoba uMrs Khumalo manje. Ene ngijabule ngiyafa. Wena unjani ukujabula? Yo baba, ngijabule. Ene futhi ngangithokozisa ukuthi ujabule nawe. Kulethe injabulo kimi. Eish, ndodakazi yami ngifisa ngabe kuthiwa uma wakho ukhona. Sijabula kanye naye lana. Kodwa ngiyethemba vele. Ngiyazi ukuthi uyaqhenya ngawe lapho ekhona. But baba, uma lo uhleza nathi, ene futhi wasifikela, uyasithanda. Ya. Ndodakazi yami. Ngiyasiqhenya ngawe, qanda lika baba. Usuzongishiya njalo. Awu baba nawe. Angikushiyi. Uzobuya ngithi. Awu ngiyadlala, ngiyadlala, ngiyadlala mntanami, ngane yami. Kodwa vele kuyisifiso sawo wonke kahle kahle. Ubaba ukuthi ingane yakhe ayikhiphe ngebhokisi. Ayonikela ngayo kamfana ukuze baphile naye ukunaphakade. Ngiyasiqhenya ngawe mntanami. Awu baba, ngiyabonga ngamazwi amnandi kanje. Ngiyabonga. Cha, ngibonga mina ndodakazi yami. Hawu, ngiyabonga baba. Alright, ndodakazi. Hello mami, unjani? Ngiyaphila nami. Wemadladla sezokushisa nje. Yebo mhlolani. Wena wajabula kangaka kwenze njani? Hey. Ngiyabona ukuthi ujabulile. Yamadlams. Hayibo kahle wena uzongitshela noma? Ngiyayithanda indaba nawe Madlams. Kodwa yini ngizokutshela? Phela umngane wami uThandeka. Useceliwe usuzoba nguMiss Khumalo. Thina nje kumele sithungise sithi nje umngane wami mama. Manje wena ujabulela lokho, ujabulela ukuthi umngane wakho uyashada. Wena uzoba uzinda zamshiya. Hayibo mama, yini inkinga manje mazamini? Hayi, kulele gunye la kuwe ngabe kubili ngami kuyavusana. Hey! Hayibo mama, manje akumaye ngimjabulele umngane wami. Kumele ngiyenzeni? Hayi. Hayi. Ku-right kulale bunye. Umona sayodla mina. Yeboniswa. Yebo mama. Kuneskipa la esipeach noma sinjani? Esabani leskipa ngoba ngazi ngikuthengele iskipa esisho. Oh, esathandeka wangiboleka ngenkathi saku-event. lento kumele ngisijikise. Oh. Bafo, hayi ngiyanibongisa impela. Lesinqumo sithathile. Yenza into enhle kakhulu wena phela nibuye ekudeni nithandeka. Hayi. Hayi nami ngijabule shame mdada. Ngijabule kakhulu. Yabona, hayi over the moon. Ndoda bengithukile. Bengitsho ukuthi uzothaka kabi really. Eish, yabona wazi amantombazane idrama yawo. Eish. Ah, bhuti uyakuthanda uthandeka, thanda kabi engeke aze azakuphoxe. Hayi lesinqumo sithathile nomama nobaba nabe bekhona bayasiqhenya kuwe. Bayasiqhenya kakhulu. Ngoba uvusile umuzi wabo, uvusile kakhulu futhi. Into enhle kakhulu leyo yenzile. Hayi. Ngoba nani niyazwana bona. Phela manje ndawonye, ayi. Mina ngibonga kwaphela phela kube wena i-boyfriend yakhe. Hayi bhuti phela thina sifuneka sichithe isikhathi esiningi sindawonye nje ngisemsebenzini. So nje ngijabule kabi ngoba nesizungu ngeke ngisaba naso sekafaka kuhlala ekhaya sesizoba bathathu. Wena phela uhlala ungekho usemsebenzini. Manje ke mina ngijabule kakhulu. Ave nithandana nkosi yami. Uma umphathe kahle umntana wakho. Yazi umphathe kahle. Ubuye ekudeni umuntu ubuya kude nawe. Ubuya kude. Uma ungamphatha kahle nje konke kuzahamba kahle. Kodwa ngithanda ngifengane abantu. Yazi ngiyamthanda kabi. Abantu lamntwana nginqamuka in two places. Hayi kumele futhi. Naye uyakuthanda, yazi nakakhona hlezi ekhuluma ngawe. Hlezi ekhuluma ngawe shame. Hayi. Yabona uthando lwenu. Hayi, number 1. Yabona ngamlethela inkosi, ngamlethela abaphansi. Angithi ke, yabo. Uma ungadlala ngayo uzabe umoshele wena shame. Hayi, angilenze iphutha. Uzabe umoshele wena ungalokhu ubheka abanye amantombazane. Thandeka simfuna la emagcekeni nasala ekhaya. Hayi, sengothi ngisemthethweni. Simfuna la, nathina la. Hayi ndabona basakhathi noma wathi bamsimbi thina lapho manje. Oh, mngani, angikholwa yazi. Yo, serious mina, umfazi womuntu. Esemthethweni. Mrs. Khumalo. Mngani wami, Thandeka. Shomi iyenzeka lento. Iyenzeka wena nje relaxa. Like awuphuphi. Iyenzeka. Mngani, ngiyacabanga mhlambe uNtuthuko eish. Ngimlethela ula abaphansi. Mngani, hayi kumele nje wena uyilungiselele. Yabo iyenzeka lento mngani, uzilungiselele nje. Futhi uNtuthuko uhlala nosisi wakhe ngithi ubani manje Ntokozo bahlala boyi-2 kuphela nje. Hawu bantwana kanti nikhona. Ya, sawubona ma. Kanjani? Ngiyaphila ngenzani? Azizwe indaba ezimnandi ukuthi usucelile. Yebo ma. Kunjalo. Oh mngani, nawe. Ah mngani phela ngingasakhulumi ukungitshela ukuthi Thungisani. Thandeka siyajabulela sisi. Ukuthi usuzoshada kodwa ke wena usukulungele yini ukuba umakoti emzini ongathi usemncane? Hayi bo ma. Sengilungele, sengiready mina. Phela umuntu wami lo. Yebo, yebo. Owami. Oh hayi. Siyakujabulela-ke ntombazane. Yebo ma, ngiyabonga. Hayi. Hayi ke. Mngani asambe ekhaya. Soqedelela ngendlela. Okay. Ma, sakubona ke mama. Indlela. Ngihamba kodwa phela bangangixoshi. Hayi, Siyahamba kahle ngane. Okay, ma ngiyabonga. Bye bye. Bye bye mama. Sokubona. Sithandwa sami. Yini? Yonke into i-right. Kuhamba kahle. Kwenze njani? Thandeka, lento kumele ngikutshele yona. Oh, hayi. Ungibize ngegama. Phela wena awukaze ungibize ngegama. Since mina nawe sicala ukuthandana nje. Thandeka, cela ungixolele, kodwa ngisakwazi ukuqhubeka nale nto. Ukhuluma ngani? Uchaza ukuthini? Iphi into? Hayi, ungadlali kanje naye. Thandeka, ngiyaxolisa, kodwa kuphelile phakathi kwami nawe. It's over. Sithandwa sami, ngicela ungitshele. Ngiyenzeni? Ngiyenzeni oku-wrong? Ukuphi lapho nginyenze khona iphutha? Ngizokhona ukuthi ngilungise. Mntungu wami, ngiyakucela. Ngiyenzeni, sithandwa sami? Ngiyenzeni, Mntungu? Ngiyenzeni, Mbulazi? Awenzanga lutho, Thandeka. Kuphelele wona uthando. Ngicela umukele ukuthi sekuphelile. It's over. Over. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Angazi ukuthi ngiyenzeni e-wrong, kodwa ngiyaxolisa. Nefuthi mina ngiyakuthanda, Ntuthuko, ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Thandeka, akukho okwenzile oku-wrong. Kuphelele wona uthando. Alisekho. Yamukela ukuthi alisekho. Ntuthuko. Hawu, ndodakazi yami, kwenze njani? Yini, ndodakazi yami, kwenze njani? Baba, ngiyenzeni mina? Ngiyenzeni kahle kahle mina, ngiyenzeni? Baba, bengimthanda uNtuthuko. Mina kahle kahle ngiyenzeni lana? Angazi, ngimnike yonke into, ngimnike inhliziyo yami, ngakamniki ubuntombi bami. Kahle kahle mina ngimyenzeni? Akukho oku-wrong okwenzile, ngane yami. Lo mfana lona akakufanele, lo mfana lo. Ukuhamba kwesikhathi nawe uzokubona lokho ukuthi uphuthelwe, ngane yami. Angifuni, angimfuni ngelinye ilanga. Ngimfuna manje, baba. Mina ngimfuna manje umuntu wami, ngiyamfuna. Yazi, ndodakazi, lo mfana lo udelele mina, yezwa. Wadelela abafowethu, wadelela even namathonga akithi. Lo mfana lo ngizomkhombisa. Awekho mathonga, baba, akasithandi futhi nomama akangithandi. Akekho mina umuntu ongithandayo lana, akekho, akekho. Yazi, lo mfana lo uyophezu kungazi, ngikutshele mina, ngimfundisa isifundo, yezwa. Uzobona wena. Thula nje. Yabuya. Baba, baba, mina ngiyamfuna uNtuthuko. Yazi, ngijabule kangaka ukuba nawe, sithandwa sami. Yize noma umngane amakhala she, kodwa ngi-happy. Hayi, ungayibali indaba yaloyo. Yabona, mina ngila bengingabe ngikhona-ke. La kumele ngabe kade ngaba khona. La injabulo yami ekhona. Ngijabule kakhulu, yazi. Yabona nje, kwaloyana othandeka lo wakhona abakulula amaphepha. Yebo. Ungadlali nami kodwa, mina ngiyacela shame. Hawu. Ngiyacela. Hawu, kodwa mama. Singadlala ngakanjani kodwa, simo sami? Phela umaqondo nawami. Ngoba Ubambo lwami. Thambo lamathambo ami. Ngiyajabula lokho sithanda. Uzithanda kanjani? Maye mina phela ngisekhaya-ke. Vela kini lapho. Yebo. Ah, ngoba sengikhansele kulona ngingavela elungeni isithunzi. Ngaze ngikufune eduze kwami. Ungitshela usasho izinto ukuthi ezangikuthengela zona zinjani ziyakulingana noma wena mara. Wena. Ngiyadura kodwa nazo ziyangilingana. Khohlwa i-price. Khohlwa i-price. Uthanda nje ukushutha usashutha nokushutha nje. Ngakhohlwa ngibe sengijabule kakhulu noma naye ufuna ukubona nje ngiyabonga ngikhohlwa Hayi ngiyambona uma wakho ngilethe izinto. Ibuke. Jabulile yena shem. Mara ngifuna ngimthengele something uma wakho just ukumbonga nje. Ukuthi angizalele indlovukazi. Usizona efana nawe. Kufanele ngimbonge. Simbonge mashe naye phela ujabulile ngazo sibona si-together. Hey, ngaze bengenzani ngidonsela ngiyothandeka. Boyaphi vele Thandeka? Ngoba beningafani from the start. Kodwa wena buncoma ngithi. Yebo phela umngani wami ngizothini. Hayi bengilahlekile yazi ukuqamba mama. Ngilahlekile. Maye. Manje sengisekhaya. Hayi wena Baby, oh. ngikuthanda. Sasa wenzani? Angazi. Ake siphume nje ke sihleli treatment sihambe sithi ngisho moya. Weekend away. Ngempela senzani? Siphume. Oh baby ngiyabonga shem. Shawa umoya yazi. Ngikuthanda phela wena. Ngikuthanda nami kakhulu futhi. Yazi sithando sami, kusafanele sihambe nje seThekwini kuyohlala i-weekend getaway. Ngempela? Ngempela, Oh sithando sino sami ngiyabonga. Hawu. Hawu baby ngishawa umoya. Eh ke siyikhiphe nje, ke siphume nje into emakhaya ke. Ekugcwele emoyeni wala ogcwele iy'ntuli. Hayi. Oh sino sami ngiyenzela zona yazi. Bonke sonke lesikhathi vele. Ngathiwa bo-busy phela sigijima. Hayi ubusy. Gijimisana Thandeka, nomngani wakho. Thandeka. Hayi bengilahlekile nje sengibuyele ekhaya. Sukhona ekhaya sino Sengila sami. kufanele ngikhona. Ah baby ngiyajabula ukuba nawe yazi. Eish. So sihamba nini? Cause mina nakho leyo anytime besithitha. Ngicabanga ukuthi ngale weekend sihle sihambe. Uzokuvumela uma wakho. Nakanjani? Nakanjani mama yabo makuza ngawe uzovuma. Hey, kazi ngibuyele ngithandile yazi. Thanda shame. Hayi khululeka yabona manje. Baby. Awukazwe kami. No. Ah, uzoboseza. Uzobosa. Manje sithi eda mhlawumbe sihambe Friday sibe ngesithathu. Ngempela baby. Oh, hayi ngiyabonga. Yo, yazi mama angikaze ngijabule kanjena empilweni yami. Bengingakaze ngicabange ukuthi mina ngimtshela noNtuthu kamphathe kahle kanje. Cha phela ngane yami awubuzwa nje. Kubhalwe nje emehlweni injabulo yakho. And ngibonga mina-ke ngalokho konke. Hey! Yazi mama ngazile ukuthi unesandla kule njabulo yami. Engabe mama wenzeni? Wenze kanjani mama? Uyasikhumbula isikibha somngane wakho engasithola ewashini? Oh yebo, ngiyasikhumbula lesi sasifuna indlu yonke lokhu kusodwa. Sona-ke sibenzele yonke lento enjalo. Kanjani anti? Ngane yami yonke lento bengenzela yona bengifuna ukuthi ushade nodokotela. Ntuthuko Khumalo. Nawe thande kakhulu. Ngisangifanele. Wena Ntuthuko ufanele ubonise ingane yami. Ngifuna ukuthi umnyaye uthandeke. Wena ufanele ubonise ingane yami. Ngifuna ukuthi nawe ubonise ingane yami. Kuphela ubungani benu ngithandeke uyangizwa. Njengoba ngigqiba lesikibha lesi ngiyagqiba uthando lwakho Ntuthuko ngithandeke. Shada ingane yami ubonise. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uthando lwenu luphelelayo. Ngiyeza phambili. Hawu mama. Hawu. Hawu mama. Cha phela into enhle ukuthi umzali ahlele ingane. Yo.